Angihlekela kancane bafana. uNkulunkulu uke wakhuluma noSamuel. Wathi Samuel hamba uye endaweni yaseBhethlehema okubonese eBhethlehema. Uye emzini kaJese. Uma ufika khona uyongigcobela khona okuhlobani inkosi. Akasho ukuthi uyogcoba kahle. Kodwa uthi uyongigcobela khona inkosi. Akuvamisile noma kwenzeki ukukhethwa kwenkosi ukhona inkosi ekhona. uSawuli ukhona njengenkosi. Umahluko kulamakhosi Zuma ukuthi uSawuli ukhethwe abantu, kodwa le eyokhethwa uSamuel ekhethwa uNkulunkulu. Lekhethwa abantu inkosi ihamba ngokucabanga kwayo nokwazi kwayo. Kodwa ekhethwe uNkulunkulu ihamba ngento eyodwa, umyalelo ovela enkosini. Lithi iBhayibheli uma efika emzini kaJese, ngizama bazalwane ukusheshe ngifike kule verse. 5 minutes ngiyenzathu. Uma efika emtshela uJesu ukuthi Jese letha amadodana akho ngizogcoba inkosi. Ayelethwa-ke amadodana bazalwane. Kuqala kwalethwa lawa amathathu angathi asekhulile asemadala. Abidaba noShema kwalethwa bona. Kodwa wabona uNkulunkulu esezulwini. Wathi ungabheki izidlakela zomuntu kodwa bheka inhliziyo. Ngoba uNkulunkulu wethu akasebenzi ngamandla, kodwa usebenza ngamandla kumuntu. Omunye umuntu uma umbuka hlongwane, kodwa amandla kuye ayamangalisa. Isithima sebefike bonke Mkhulise Mkhize amadodana oyisikhombisa. Usethi sebephelele bonke yini? Usethi uJese cha baphelele bonke, ukhona omncane. Uzama ukuveza ukuthi lo ole akuyena ongagcoba. Uthi uSamuel akahamba ayolandwa ezelapha. Ayibonge Nkosi. Lithi iBhayibheli uma efika agcwala amafutha lwanyakazo phakathi. Uneminyaka emingaki uDavide? You-15. Kunyakaza uphoko umfana omncane na-15 years. Wabiza ukuthi Zuma kufanele aphinde abuyele entabeni. Ngokuyingozi umholo ofuna ukuhola engakhulile. Wabiza ukuthi akabuyele khona entabeni nomunye 15 years. Usezo manje ngenkosi manje useneminyaka u-30. Mhlawumbe bazalwane angifike kuyo igama elithi David. Lichaza ukuthi beloved, othandiweyo. Kunezinto ozohlushwa ngazo bandwa isizathu ukuthi othandiweyo. Lithi lizwike uma fika kuyo ngane ngesikhathi uDavide kwenzeka zonke lezo zinto. Uthembulo ukukholwa kwethu kuthi intonga uKristu Jesu. Okusho ukuthi babuzakwe sithi masihamba singena esigodini into esibhalansisayo udondolo. Kodwa mekuqhamuka into enobungozi asisebenzisi udondolo, sisebenzisa induku enguKristu Jesu. Sizobazalwane ekuhambe